Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi namukele kwi-channel ehamba phambili Inkezo. Mina-ke ngumfeze ngintuthuka ukhumalo bathi ilasbona abagumede phansi amhlabele ngale ngane zakwethu la ngiphuma khona. Makuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi i-Radio Inkezo, ngicela ukuthi wenze short uya-subscribe, ungakhohlwa ukukhomenda no-like, bese uyangilandela ku-Facebook @Radio Inkezo. Wey'ngane zakwethu-ke idida abantu abaningi ipost iyensizwa umsoco umfowabo Khumalo. Uzokhumbula ukuthi wey'ngane zakwethu kulezi nsuku udaba olusematheni, udaba oluthintana laphana insizwa umsoco, kanjalo nensizwa umthandeni umfoka Manqele Igcokamelisha, kanjalo futhi nentokazi uMakampumpu. Sibonile iy'ngane zakwethu ey'nkundleni zokuxhumana esachaza kakhulu ngolu daba ukuthi umthandeni engathi impela uke wabonakala gugumba naye impela uma wengane yakhe uMakampumpu, ukuthi-ke engathi impela izinto sezibuyele emuva, engathi sebebuyelena. Ngaze ukuthi abantu abaningi bebalindele ukuthi umsoco uzoke ephawule kabanzi ngalolu daba, ngenxa yokuthi-ke enomthande namhlanje ekuseni sibonile iposta akayifaka ku-Facebook echaza konke okwenzekile nokwenzekayo laphana, exolisela insizwa laphana umsoco ukuthi-ke angazilandi iy'nkomo futhi engaphatheki kabi. Ingane zakwethu ukhulumile kumthandeni laphana abaningi bayizwele. Nayi ipost wey'ngane zakwethu ebhale umsoco umfowabo Khumalo, ubhale ukuthi ngisacela ningiculele ingoma ethi-ke ingane zakwethu ubhale kanjalo lapha insizwa, sithi asikho isidingo wey'ngane zakwethu sokuthi ngilokhu ngichaze ngayo yonke lento. Bakhona abachazi nabahlaziyi balokhu banenzela nje amavidiyo abenichazela nangwe futhi noma zishutheka naye uqeda ukunivezela okunye okungamahlazo, usazonilethela futhi okunye akaqedi ukunifezekisa izinhloso zakhe. Qhubakani esikumbaxa mfana umnakazi nje futhi kanjalo eyathula intshebe madoda khuphuka esikhiphunga. Lapha ubhale kanjalo wasithethi #abantu balazi iqiniso lakho msoco, wasethi futhi #menzeni bafana-ke noba nibone lapha negama ngeze ngilikhulume kalula. Ngaze ukuthi ubhale kanjalo kwensizwa umsoco umfowabo Khumalo, abaningi bahlaziya ngale nkulumo. Sazi wey'ngane zakwethu ukuthi-ke iqola kuphi ukuliqinisa ngalolu daba, noma mhlawumbe uMakampumpu laphana usekhona kumsoco kudlalwa ngathi mangabe mhlawumbe kukhulunywa lezi ndaba okanye kuvezwa lezi ithombe ezikanjena mayelana nodaba oluthinta uMakampumpu. Ngaze ukuthi mhlawumbe kuthini kwakho ukuphawula, ke sihlala ku-comment section ke sidikadike khona le ndaba. Mina ngaze ukuthi ngelasibonise ngiphuma kanjena, kodwa ngiyathembisa ukuthi uyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo ku-video elandelayo kwakho subscribe bese ngilandela Facebook @Radio Inkezo. Neziphatha kahle nibe nesuku lumnandi, ngithanda khona.